Angisho bese ngimxoxeleleke istory sami salendoda ebengishade nayo. Ukuze understand kahle story, you can go back ubuke istory lesengangisi-uploadile ukuthi he proposed at my grandmother's funeral. Ake ngicela ukunitshela ukuthi indoda izogila igoda phezulu kwephem. Othi nje ngithi ukuhighlighter abantu abangasazi le story nje ngizothi nje zwi kancane ngima-highlight kancane. Ukuqala kwale ndaba iqale sisemngcwabeni kagogo, ngishonelwe ugogo. Ugogo ke bekayilunga lomphakathi eliqavile aphinde futhi abe umfundisi esontweni. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uJunior Pastor wasukuma wapropose emngcwabeni kwagogo. Kwakuyinto estrange ke leyo, kodwa ke mina ngibange ngisabuka ama-red flags, ngavuma nje ngathi yes. Sashada ke kusukela lapho indoda engangishade nayo yayingafuni ukuya ekamereni nami. Ngisho noma kuthiwa ngiyakhumula ngisala nqununqu, yayingalokothi nje iye ekamereni nami. Kunaloko yayilahleka ibuye ifundele iBhayibheli ithi yona idlizwi ithandaze, ilahleka isikhathi eside kodwa nje yayingangithinti. Nami ngaze ngadecide ukuthi hayi ngoba lekhaya kunemali, le ndoda isonto liyagcwala, iphilisa ishosha, ivusa ishosha, imali iyangena, abantu bayasinda emphefumulweni. Ngadecide ukuthi you know what, let me just chow the money, ngidlela imali ngikhohlwe into eziningi. Shukuthi ke ngelinye ilanga ngaba curious ukuthi le ndoda isuke iyapi, because ifika ihlala endlini usuku lonke ku Facebook ibuke izithombe zamantombazane, amadoda, ibuke zonke izithombe, iyiprint, mangabe iqeda ukuyiprinta ihambi ilahleka amasolokohlo. Ngelinye ilanga ke ngayilandela le ndoda. Ngithema ngabe ngiyilandela ngayifica ihleli komunye umkhukhu kukhona ugogo wami. Lo gogo mina engazi ukuthi ungcwatshiwe. Indoda yenza inkonzo yekamera nalogogo, ithatha isithombe sprintile ku Facebook, isule phela iphasela la gogo ngaso, maseke isixhomeka odongeni loso sithombe. Shukuthi ke after ngiyibonile le ndoda ngiyilandelile, ngabuya lapho ngafika endlini emzini wethu mina nale ndoda. Ngikhala, ngiconfused, ngingazi ukuthi ngenze njani, ngiphume ngibaleke, ngihlale ngiconfront indoda, or ngizibe ngathi akwenze yangalutho, or ngihambe ngemaphoyiseni, or ngihambe ngiyoyidivorce. Shukuthi lento engayibona mina ngaze ngayiqopha, ngayividorize la efonini yami. Ngithema ngabe ngivula ifoni sengiyayibuka lento, ugogo akabonakala efonini, but the time ngimvidorize bengimbona mina ugogo. Mangabe ngithi ngiyabona evidweni ugogo akabonakali, kube ngathi nje le ndoda bekade nje iyijukutsha yona, iyijukutsha yodwa. Ingixakeke yonke lento lo ukuthi shukuthi le ndoda ithakatha ubuthakathi obu another level. Shukuthi ngisahleli ke endlini ngiconfused, ngiyakhala. Kanti uDumakude indoda engishade nayo ubonile ukuthi mina sengazi more, sengazi imfihlo. Uyibonile ukuthi ngiyibonile lento leyenzakalile. Cela ukunitshela ukuthi uDumakude uhamba ngeimoto eziphezulu, imoto ezinkulu, ezibhobho, ezikhala injini zithi bhobho. Imoto uyizwe iqhamuka le. That day uDumakude mangabe ezekhaya wangena ngeinyawo, akangenanga ngemoto. Mina ngibhizi ngiyakhala lapha endlini angazi ukuthi ngenze njani. Angi-expectile nje ukuthi uDumakude ngabe usebuyile because ngizozwa ngemoto ingena. Ngicela ukunitshela ukuthi uDumakude vele usually welahleka isikhathi eside. That day kanti ungilandela nje emuva ngathi ngibuya nawe uyabuya. Ngicela ukunitshela ukuthi uDumakude angene ehambe nyonyoba afike endlini angene, mina ngizwa ngoba sekuphenduka ukhiye wesicapha. La engabona ukuthi ke umkhukhu is about to go down, umkhukhu uzongqongqa ke la. Ayike uDumakude ngathi manje ngithi myeni wami kwenzakalani myeni wami. uDumakude wangaphendula umlomo, wakhipha something ephaketheni like wayifaka ngaphansi kolimi. Ngithi kwenzakalani myeni wami, ngizwa ngathi ngiyadrawuzeka, engathi nje ngiyadrowneka somewhere somehow. Ngithi no mzimba wami, you are not about to fail me. Impi le. Ngicela ukunitshela uDumakude ngangimbone ngathi uyaspina, engathi ikhanda lakhe liyanyakaza. Kanti akuspini, akusimina ofila drowsy. uDumakude wavela waphenduka icrocodile. Uyayazi icrocodile, waphenduka icrocodile, ingwenya uDumakude kweyami indlu. Yabona iqonde ngqo kumina icrocodile. Uyazazi inyawo zecrocodile ngangiqala ukuyibonela eduzane. Mangabe ihambe ngathi ziyabathazela. Icrocodile isondela kancane kumina lapho mina ngiagainst
Ngi-against i-kitchen unit. Into engizoyithini le i-crocodile nansi iyasondela kumina kancane. Hey, i-crocodile mangabe isondela ihamba eduzane kwakho ngathi nedanda mihamba ngathi ikhipha isinqa. Yabona inyawo zayo ziyabathazela zislow, ayisheshi uduma kude uza kancane kumina in a form of a crocodile. Yabona ngale moment uduma kude esondela, it's when I've realized ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngilweke manje. Isingixhaphaze enough le ndoda. I have to fight. But how do I fight a crocodile? Into ekusetshenziswa iskin sayo ezamabhanda, amabhanda anganqamuki. Ulwa kanjani? How do you fight nento eqine kanjalo? Bafethu kwavuka i-content kwabuya inganekwane engayixoxele ugogo kudala ukuthi indoda yayiwela umfula yahlangana necrocodile yathatha inqindi yafinqa inqindi yashaya icrocodile ngaphansi kwesisu ngenqindi because ugogo wayesho athi icrocodile igqoke isikhumba sokuqina sokuthi iqinile angeke uyenze lutho mangabe uyibhekile kodwa ngaphansi isoft ungayidwengula ngisho ngezandla zakho ngaphansi uyibulali. Njengoba ngithe bengisekhishini ke kwakunemmese eduzane because nabe nginkosikazi obhorekile vele o-investor isikhathi sakhe ekuphekeni nasemmeseni ngangi-investile ke ngathatha ummese ocijile obukhali ngawugxugxela ngaphansi kwesisu sengwenya ngoba ngizokuthiwa isisu sengwenya sithambile because sometimes mangabe isitha siphansi siqhamukela phansi ngomshosha phansi sihamba ngaphansi nawe go down low ulingane naso isitha and fight kwilevel yesitha nibambana amakhanda. Ngicela ukukutshela ngayigwaza ingwenya ngaphansi eswini. Ngicela ukukutshela time ngiyigwaza uduma kude wavelane waphenduka umuntu. Akusasiyona ke ingwenya ke manje egengqikile laphayana sekuduma kude ogengqikile ufile. Sho ukuthi sengimbulele ke manje uduma kude. Hey, liyanuka igazi lomuntu. Nasi isidumbu sikaduma kude sesithe dindilizi phansi. Liyanuka igazi lomuntu, igazi likaduma kude selinuka ligcwele undluke manje. Into engizoyithini ke nangu umbhambashiya wombombolozi wendoda uhleli la phansi ufile, ulele lapha phansi ufile. Into engizoyithini ke mina leyo. Ngike ngibona emamovini umuntu bamgoqa ngokaphethi isidumbu basifake ebhuthini bahambe bosilahla somewhere. Ngicabanga into engizoyithini ke leyo. What if ngiyabanjwa amaphoyisa ayafica nasi isidumbu sigoqo ngokaphethi? Into engizoyithini ke le. Ubani ozongiqukulisa uduma kude uswahla le ndoda esinda kanje? Anginawo amandla okuqukula uduma kude. Angeke ngikwazi ukuthi ngifake omunye umuntu kuyona le ndaba le. Ngicabanga into engizoyithini. Mina ke ngumuntu wesifazane ohandy, I am in construction yabo. Ngiyakwazi nje ukumanage ama construction. Nalapha ekhaya bekuzoba khona uku-extendwa kwesonto. Uduma kude beka appoint emini ukuthi kube umino o-extenda isonto waze wa report enkonzweni nani isonto lasukuma lashaya izandla lajabula. Cela ukukutshela ukuthi ngithathe igrinder nguqobe umzimba kaduma kude ngiwenza ama pieces. Nguthathe i-plastic grabber ngurole umzimba kaduma kude ngifake efrijini ngikorobhe igazi ngisule ngathi akwazi kwenzakala lutho. Sebenzisa bleach uqeda ismell segazi. Umzimba kwaduma kude nguthathe ngufake edifrizeni after senguqobile. Ngicela ukuntshela ukuthi angisho esontweni we were due to extend isonto and renovations and I was appointed ukuthi bomini okwenza lokho. Ngicela ukuntshela ke lifikile ngalaba foundations kuzogujwa ama foundations imshini ama TLB ngikhombe deep ukuthi ayigubhe deep. Ngicela ukuntshela ukuthi the day ku barricade kushiwe kugujiwe kanjalo. Ngifike mina ebusuku ngifike ngifake lama pieces omzimba kaduma kude ngione iTLB lade kugujwa ngayo ngithi ungibozamboza ngivale kancane lo mzimba kaduma kude. Ayikubuye ngakusasa kuqhutsheke kusetshenzwe kufakwe concrete ama blinding kufakwe islab in kwakhiwe umzimba kaduma kude ugqitshwe ngaphansi kwi-foundation. Ake mina ngikhululekele phakathi ngithi mina hayi umunyeni wami uhambile utho uyokhuleka utho uzobuya uyokhuleka umkhuleko ka 14 days ucele ungaphazanyiswe efonini nje ifoni uzoyicima ufuna ukuhlala nenkosi ufuna ukuhlala noNkulunkulu.
After 14 days ngiqaleke manje ngiyithi hayi umnyeni wami angazi ukuthi ushone pha, akangifoneli, akatholakali efonini, angazi ukuthi kwenzakalani. Ngireport icase emaphoyiseni. Angisho ndiyakhumbula usuduma ukuthi imoto wayipake somewhere eyifihlile washiya kwafoni lapho nje engafuni into ezomphazamisa. Sho usuduma kude bekaplane ukuthi ahamba yongibulala. Mangabe esehamba yongibulala, amaphoyisa mangabe esesha, angisho yena imoto yakhe nefoni bekayishiye somewhere, bekuyophuma ukuthi uduma kude no kade epakile la ehlela isikhathi eside, imoto yakhe yabonakala. Mangabe kutrace ifoni kutraceakala, kutholakala ukuthi ifoni bekade ila the whole time. Sho ukuthi bekuyiplan yaduma kude leyo. Sho ukuthi lo plan yaduma kude ke ingisebenzele nami ukuthi ngizothi mangabe uduma kude seseshwe sefuna sekubhekwa imoto yakhe nefoni, kutholakala ukuthi uduma kude wagcina la, walahlekela la. Banga-understand ukuthi mhlawumbe kunomuntu wafika wamkidnapper or kwenzakalani, iqale isesh yokufunakala kwaduma kude, abheke uduma kude everywhere. Bazomtholaphi ngoba uduma kude ugqitshiwe lapha ngaphansi kwesonto lakhe, ngaphansi kwelakhe isonto kunesidumbu. Ake nami ke lapho angisakhali esontweni, abazalwane bayangiduduza, kungena umnikelo wenduduzo, ngiyaduduzwa ngithi kungcono kuthiwa mhlawumbe ngiyasibona isidumbu sendoda yami, ngivelane ngibe umfelokazi, ngizile once and for all, kunokuthi nje ngiqhubeke ngiphile lempilo yokuthi angazi ukuthi kwenzakalani, angazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani, ikuphi indoda yami. Kudlula inyanga ke duma kude is nowhere to be found. Uduma kude akwazi ukuthi ukuphi, uyafunakala uduma kude. Nami ngiyakhala ngiyakhala kuze kudlula unyaka wesibili. Ngidecide ukuthi no bazalwane, I accept ukuthi kanjani ngizocela ukuthi senze inkonzo yesikhumbuzo for uduma kude, because uduma kude is nowhere to be found. Ngizoze ngihambe ngiyomdeclare as umuntu oshonile because he is nowhere to be found. Ake ngempela eHome Affairs kuphume isitifiketi sokusho ukuthi uduma kude ushonile, because mangabe umuntu elahlekile isikhathi eside, you allowed ukuthi ukhiphe i-searching team yombheka. Mangabe engatholakali, you can declare that person ukuthi ushonile. Ake bakwethu ukudeclare ukuthi uduma kude ushonile, kube khona isikhumbuzo, inkonzo yesikhumbuzo, and emva kwaloko ke sekumina ke manje umnikazi wesonto, umina ophethe isonto, sekumina kumfundisi. Elokuntshela ukuthi ebusuku ugogo ngizwe ngomuntu ongiqhweba ebusuku ngilele. Mangabe ngithi ugogo ngiqhwebayo, hayibo ngathi ngisephushweni kanti into eyenzakala live, athi utshela uduma kude phela angivakashele sengimkhumbulile. Anyamalala ugogo. Lungishaye kuvala ukuthi sho ukuthi kuthwelekwe manje sekuyaphuma ke. Yabona kuqale manje abantu bangabe basagcwala njengasekuqaleni abantu abazofuna usizo, because umuntu ade banikeza usizo akasekho, usedeclariwe ukuthi ushonile. Abantu they were sticking around thinking ukuthi uduma kude uzobuya. Manje njengoba sekunesikhumbuzo kwaba ne-death certificate, abantu baqale bangabe beseza ke manje. Ugogo aphinda abuye emaphushweni athi uphi phela uduma kude, ngakutshela ngathi ulethe uduma kude angivakashele sengimkhumbulile. Ngithi gogo uduma kude akasekho, uduma kude ufile uduma kude, ufuna ukuthini manje kumina? Athi ugogo ngifake wena kumuntu Jesu. Athi ugogo ngifake wena kumuntu mangabe kuwukuthi usafuna ukuthi leliya sonto lelana liqhubeke liphinde likhule lidlondlobale, ngoba mina ngimkhumbulile uduma kude. Wena umina wawungenze njani? Wawuzofaka umuno noma isonto wawuzolithengisa, uthengise kwamuzi kaduma kude loyo, uhambe ubaleke uyoba nempilo le ekudeni, uqhubeke nempilo le ekudeni, because you were never part of ukuthwala kaduma kude. Noma ungaqhubeka uyidlele imali yesonto, ufake isalukwazi lento esiyifunikeza, isalukwazi lento esiyifunayo, uqhubeke nesonto. Wena wawungenze njani if wawumina?
Ngizosibeka lapho namhlanje isitori sethu family isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Ngicela ukuthi nje happy new year family kunina nonke, kuwona wonke amalunga alomndeni. Ngithanda nje ukubonga ukuthi ngo2024 nisupportile. Ngibonge futhi nisazoqhubeka nisupporte na ku2025. Ngicela nje family ni comment nisho ukuthi ibhaze seyiniyibuka niyibuka kuphi, niyibuka nobani, yini enichazile ebhaze sey, yini into enithandile kule story. Ni comment nangaso istory family. Ngiyabonga kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanthanda kakhulu.